Sanibona balaleli, sengiphinde ngabuya futhi ney'shisa bhe, njengoba nazi ukuthi ithole le ndidane okuyingane yendidane isanesikhathi esincane ifikile endimeni yomculo, kodwa indlela eyenza ngayo inamandla kakhulu, indlela izinto ezihambela kahle ngayo kukhomba ukuthi lisakhona isasasa kule nsizwa lena. Njengoba nazi ukuthi inxusa ey'mpahleni ey'thile kwezinye zey'nkampani elidayisa ngey'cathulo. Seyiphinde futhi yaqopha umlando futhi le nsizwa le yafaka ohlwini labaculi noma ney'nkakha zabaculi ebazobe benandisa emcimbini kamasipala othukela. Njengoba kona kuzobe kuboshelwe khona uKhuzani, Inkosi Yamagcokama, uThokozani, kanjalo kanjalo nabanye abaculi asebezinkakha lapha endimeni komculo kamaskandi. Okusho ukuthi le nsizwa le nayo sebeyithathe bayibeka kulolo zinga. Kanti ungakhohlwa-ke mlaleli ukuthi nalo igcokama elisha umfoka Manqele uphawulile ngale ndaba indlela le nsizwa efike ngayo lapha emculweni kamaskandi iyitholile ndidane. Kodwa-ke mlaleli awuzizwele ukuthi angabe igcokama litheni. Cha bafowethu, ilula lento. Mina Mthandeni, mina Mshofu enkani kwaba nengane, mina Ndlaba ephiya kaMambatha. Angiyona indoda eguquguqukayo, ngiyinto eyodwa nje. Mfana kaNdidane uyahlonipha, uyayishaya ingoma njengobaba wakhe iNdidane, futhi uyahlonipha lo mfana, inhlonipho yakhe isazomsa kude. Kodwa-ke cha, anginankinga futhi nalokho. Kodwa mina ngikhulumela mina, ngizwe kahle, ngikhulumela abanye abantu. Cha mina bafowethu, mina ngumlandeli weBhova, ngangivele ngiyithandela umgqumeni mina, akekho ongakwazi lokho. iNdidane ngithanda kakhulu umtalabho wayo. Yabona lo mfana mengatalabha-ke, hayi lapho singazwani impela-ke lapho.